Asibingelele babukeli by Black Live TV igama uNhlanhla Mzimamelo wakaZondi. Follow me on all social media platforms laphana ngikhona on TikTok as Mamelo1 kanti on Facebook ngikhona as uMamelo Mami kanti ke futhi laphana ke ku Instagram it's Miss Mamelo. Sikhona ke lana kuyona iBlack Live TV ngisuke ngisho kahle ngithi sikhipha zona ke izimfihlo asiza ukuthi baba wethu yona iphi imfihlo siphathele yona namhlanje. Sawona baba njani? Sawubona Ntombi ngiyaphila. Sikhona singezwa kuwena. Asikhona. Baba yiphi imfihlo ofisa ukudlulisela yona namhlanje? Yabona ke imfihlo yami kanje. Okusho ukuthi ngavakashela umngani wami eNanda. Mangimvakashela umngani wami kusho ukuthi vele sishaye nje iziphuzo phela njengobantu besilisa. Mangabe ngimvakashelile ke hayi sihlaleke kube mnandi. Kusho ukuthi khona umfana wakhe ngicabanga ukuthi uneminyaka elakwemina u4. Hayi nathi simnaki umfana phela. Uyayidlalela lapha. Yabo. Bese kungena usise ngicabanga ukuthi owakamakhelwane. Yayazi ke igenge mayizwe kuthiwa ngathi kuyashawa lapha iphuzo. Le yamantombazane ifika phela ke ifake lezi ketshana zakhona. Hayi mengena lo sisi ayahlaleke kusofa kube mnandi. Ngikutshela isimanga umfana vela asuke lapha nahleli khona. Kube ngathi uyahlala afika ahlale la kusisi. Ahlale lapha phakathi kwamatha singanaki ingane ehlala kanjalo. Yabo. Hayi mangabe sahleli kanjalo umfana uyambona umfana usenze into zabantu abadala usenyakaza ngokungalungile yabo. Ayi sithuke mina nalomfo engimfice khona lana sithutha umfana wenzani. Hayi umfana aqhubeka nokuyenza lento uma mangibuka usisi lona hayi naye ukhombisa ukwethuka kodwa futhi akamchilizi lokho nje ethi ebuza ukuthi wenzani naye nathi siqhubeke nokuphuza kwethu yabo. Hayi ubaba wakhe vela ambiza membiza ubaba wakhe umbiza njengokuthi wazalana wena sibani ambiza ngegama kuBoy lona mfana wakhe. Hawu avela athela isitifu esingakathelela ingane ngithi nanku umhlola afaka idesha anikeze ingane. Ngikutshela ukuthi yavele yabamba kanye yathi yagalela esiswini. Na umhlola thela ubhiya wanikeza ingane. Hayi kanti angakaboni lutho. Avela ayisuke lapha ayinikeza ugwayi ovuthayo awubhemayo. Hey nangempela ingane vele ithatha iphaquze njengento ejwayele. Hawu ngithule ngithi mina yini kwenzekani la ekhaya ngoba phela mncane lo mntwana oyise lona kufanele ngabe wenza kanje. Hayi ngithi mina ngayi angazi ukuthi akuzohamba kahle. Akuthi kusenjalo kufika unina wakhe ngoba wayengekho unina wakhe umfana. Mengena kunina hayi vele nawe futhi akanake lutho phela sihlalele. Hayi abingelele umfana gijimayo kunina. Mefika kunina ngakwenjani. Noma umfanyana lokho kwasekuluthe ukudla imponjwana wasekudakiwe. Uyabuya ngiyazi ngeke uyikholwe le. Intuthulo sekuyiphethe ngesandla. Kuyibambe kanje ibhluku elilapha ezantsi. Ubuyela kulo sisi. Unama Ngiyakutshela isimini. Ubuyela kulo sisi lokhu sekuyibambe ubambe inqanti izinto engaka. Uyabona ukuthi siqinile impela. Ngithule ngithi ngizoke ngibothi kwenzekani le. Hayi nosisi wabantu selokhu ethi hayi engathi ngizoreshwa la engathi ngizoreshwa. Hayi ngivele ngibone ukuthi yabona la angeke mina ngize ngilunge ngesimo sokuthi angiyazi lempilo. Angaze ngibone mina ingane ephuza usokoloko. Angaze ngibone ingane engaka yayiphuza ubhiya. Angiphathi kokubhema ugwayi yawufuquza iyawubhema straight. Hayi ibhemiso baba wakhe. Iniko uyise zonke lezi zinto into engithusayo iniko uyise. Baphuzela phi? Sesegayini okay. wakhe. Osekungixaka ke ukuthi uyise ngempela lo wenza lento enganeni engaka noma kunemfihlo ethile angiqondi ngempela kodwa ke ngoba senikhona nani ngicabanga ukuthi nizoqhamuka mhlawumbe nesixazululo. So wena ufisa ukhipha imfihlo noma ufisa ukuthi udlulisele kubaba ukuthi lento owayenza lelanga ufuna ukuthi kwenzakale njani? Okusempilweni leyanto leyana ngiyithandanga. Ngifisa ukwazi ukuthi ekwenzeni kwakhe leyanto yini inhloso nemfihlo yakhe ufihleni uyayizala nalengane noma akayizali noma mhlawumbe khona inhloso ayifezayo
yena azazi thina esingazaziyo, ngoba uma yenza lento uyenze ekhululekile. Ingane uyinika ugwayi ekhululekile ayibhemisa nayo-ke iphinde izokwenza le mhlola-ke kubantu besifazane, uthi uyabheka le ngane mhlawumbe ineminyaka emine, iyithathaphi yonke, yini imfihlo yayo yonke lena, isuke iyibonaphi ingane engaka? Ngempela isuke iyibona, akakachaze kahle uma ukuthi kuyenzeka simthole ukuthi akachaze kahle ukuthi yini, ngoba phela lento esuke yenziwa ingane okunyakazisa iqolo kubantu besifazane iphinde futhi ize ngqo isiphethe ngesandla impela itotolozi leli. Ikuthathaphi konke lokhu ingane encane kangaka? Noma mhlampe yingoba phela lezi, ngoba phela kuyisidakamizwa enganeni okuwugwayi. Ugwayi nje nami ngiyawubhema impela ngemdala mngaka, uyakudaka ngimakade ngawucinile, awucabangeke enganeni encane kangaka. So wena ufisa ukuthi-ke sizame ukuthi unento eyimfihlo kuwena engakuphathi kahle, ukuthi ufisa ukwazi ukuthi leya ngane wenze njani, umngani wakho osimfonelayo, ukuthi ufisa ukwazi ukuthi why treat-a le ngane kanje ngey'dakamizwa, exisha ngey'dakamizwa. Bengifisa kanjani impela, ngoba ngempela nami sengihamba angibange ngisavalelisa ngesizathu sokuthi ngabuka amanyala nje, ngase ngithi mina hhayi mhlampe uma ngivaleliso uzolokhu engibambezele engilibazisa ngento engekho, kanti angisekho right emoyeni ngesimo sokuthi nami ngumzali ngokwami, mese ngibuka la manyala angaka enzeka enganeni engaka. Lokho kwangilimaza kakhulu ngoba ngempela ngavele nganyenya nje ekubeni ngangifike kahle, phela ngangibingelele sahlala kwamnandi, kodwa kwathi mdukuduku sengibona la manyala ngathi ngeke, angikwazi ukuthi ngathi ngumzali ngokwami bese ngibuka amanyala nje. Hayi impela lokhuyana kwangidumaza. Asike sizame sithole ubhuti lo, simfonele simuze ukuthi mhlambe ngaba yena uzothini ukuyiphendulela kwakhe umngane wakho. Hayi makusho wena Ntombi. Yebo sanibona bhuti, njani? Ngiyaphila njani thethe? Sikhona bhuti, ukhuluma no Miss Mamelo from Black Live TV. Sike sisiza abantu lana abasuke befisa ukukhipha iy'mfihlo zabo. So khona ubhuti osicelile namhlanje ukuthi simfonise nathi kunemfihlo afisa ukudlulisela yona, noma into afisa ukuyazi emphethe kabi okumele ucela ukuthi umcacisele kuyona. Umngani wakho mesho ya. So ngicela ukumnika ucingo mhlambe uzokwazi ukuthi umuze ukuthi ubani. Okay, anginankinga sisi. Okay. Ndoda kanjani? Ngiyaphila njani boy? Hayi ngi-right, angithi uyazi ukuthi ukhuluma nobani? Angikuzwa kahle, mhlawumbe ungakwazi ukungichazela kancane. Hawu ndoda, sasilapho njena ngenyanga edlule sishaya iphuzu. Angithi uyazi ukuthi Wona kufikela kimi kwami. ngangilapho impela kwakho, hawu futhi sasikade sigcinene nje sahlangana e-workshop. Hayi singakubona. Uright kodwa. Hayi ngiright bhuti omdala, kunjani kuwena? Hayi akuhambe neze kahle ndoda, isimo engasibona lapho kwakho angazi noma impilo eniyiphilayo noma mhlawumbe indlela oqhuba ngayo noma mhlawumbe usuke ufuna ukufeza inhloso ezithile, angazi impela ndoda. Hawu indaba wabona yini engazange ngiphathe kahle ufika kwami la? Uyazi kuyangithusa mfethu ukuthi awubonanga lutho wena okuyisimanga kulento wawuyenza enganeni yakho, ukuthi ingane siyaphuza sibadala uyinkonkisa ugologo uphinde uyiphuzisa nobhiya. Hhayi angisaphathi-ke khona-ke mfana, usuyinikeza nogwayi yaphafuza ukukhombisa ukuthi into eyaziyo dala. Hawu manje yilokho kwakuphatha kabi, futhi wena mawufikela kwami ubheka izinto ezenzakalayo noma usuke uze kule nto osuke uze kuyona. Hayi bafa, naye ukuthi mina nawe siyaxabana, cha khona lokho, ukuthi nje bengithi ake ngihlanze into engangiphathanga kahle ngesizathu sokuthi mawukuthi uyakhumbula ngahamba ngingasayivalisile. Mina bengiza ngomoya omuhle wokubuza ukuthi yini ngempela inhloso noma imfihlo yakho ekwenzeni leya nto yenza enganeni engaka, ngoba phela incane leya ngane. Hhayi-ke
mina engisuke ngikwenza kwami ngikubona ukuthi ku-right kodwa-ke wena uma uzofika uzo-check-a ukuthi kwenzakalani sekuyinkinga yakho leyo inhloso akunayo ngisuke nje ngenza engikwenzayo ngoba ngisuke ngikwami ngaleso sikhathi Webafa, uyazi ukuthi ukhuluma nami ngomzali ngokwami. Lento oyenze enganeni angiyithandi futhi imbi, ibhlungu ngoba ingane ayikwazi ukuzenzela nokuyilungisela isimo. Ungifundisa esinye isifundo ukuthi le ngane awungitshela iqiniso uyayizala noma awuyizali noma wayi-adopt kwenzekani vele. yabona nje futhi omdala into engazitshena wona yebo umngane wami impela kodwa-ke khona ezinye izinto engengikwazi ukuthi ngikutshene zona kodwa ingane leyo izalwa yimina ingakho ngenza lezi zinto engizenzayo. Lalela-ke into engifuna ukuyazi ile mfihlo ukuthi yilezi zinto ongeke ukwazi ungitshela zona okusho ukuthi wena unemfihlo ngaleya ngane. Yiyona-ke lena eyenza ukuthi ngifone ngicela abaka Black Life ukuthi bazame ukungisiza bangenelele noma kokudlula lokho-ke mina yazi ngizokwenzani ngizofaka amaphoyisa kule ndaba. Okuhlulu amaphoyisa ngifake ama-social worker ngoba phela ingane incane wena uyasho ukuthi wena unemfihlo yakho. Iyona-ke le engenza ukuthi ngibe kulolu hlelo ngifuna ukuyazi-ke le mfihlo wenzani ngale ngane njengoba udestroy impilo yayo nje. Hhayi-ke ngiyakukhulula-ke ukuthi ukwenze kodwa abanye bahluleka ababenza njengawe kodwa-ke ngiyakukhulula uma uthi ukwenza njalo futhi wena umngane awunabo uma ufika la kimi uzobheka izinto engizenzayo hhayi ukuthi mhlawumbe usuke uzongitheka njengomngane wakho ngokusa nawe onophezu kwakho. Yazi uma ukhuluma kuhlasimula umzimba uma ungabe uthi wena uyangikhulula nabanye abazama behlule okusho ukuthi le ngane isigqila sotshwala isigqila sogwayi isigqila sayo yonke into engasile wena oyenzisa yona uzobona ngikudala ngiza namaphoyisa noma nama-social worker kodwa wena kusafanele uyichazile le mfihlo yakho ukuthi ngempela le ngane uyayizala noma awuyizali futhi inhloso yakho ngale ngane yini. Khuluma phela. Hhayi-ke okwamanje mawuthi-ke angikho nesikhathi sizathu ukudibhetha nawe ngale nto eyishoyo ngoba mina yonke into engenza kwami-ke ngiyibona ukuthi right. Into engizoyisho ukuthi ngukhulula ukuthi uhambe okwenza lokho ufuna ukukwenza kodwa abanye ababenza njengawe abanye babo sabaphelwa. Hawu ngangikuvakashela ngoba ngithi umngani wami sasifunda nawe ushintshile awuzweli ngisho ingane encane kodwa-ke mina-ke sengisiqalile-ke sokuqala isinyathelo yiso lesi ngisithatha ukukhuluma ne-Black Life ukuze sikwazi ukuthi sibe nomhlahlandlela ukuthi le ngane isizakala iphume kulo sathane owena. Siyazwana? Hhayi ngiyakuzwa futhi angiboni ukuthi mhlawumbe isazophuma kodwa-ke kulungile njengamanje ngisabhizi njengamanje mhlawumbe ungabuye ungithinte uma ubone ukuthi mhlawumbe lokho okushoyo kanjani okwamanje khona esabhizi ngakho ngisaphuthuma kahle kahle. Hayi mina ngibona ukuthi ngisazophinde ngikuthinte bafo njengoba ubhodla umlilo kanje ngale ngane futhi uney'nhloso ezimbi njengayo kodwa engitshela khona wena uzowathola amaphoyisa uzowathola ama-social worker finish and clear. Kahle okay singavali phone nengane eyakho noma uyayizwela ngoba uyizala noma kwenzakalana futhi umuntu wenza into akayithandayo ngento yakhe. Webafa Kahle kwenzakalani. webafa ngikutshelile ukuthi mina ngangivakashele wena njengomngani angifuneki ukuthi ngize nginyose izwi ngangazile ngezinto zakho nangey'mfihlo zakho nazo kwakho kodwa ngikwazi ukuthi nami ngumzali ngokwami ngithule ngathi angiboni ubuxhaphaza umosha ucekela phansi ikusasa lengane. Siyazwana? Hhayi kulungile ngoba ngathi-ke uthanda iy'ndaba zabantu ake sithi njengamanje kulungile abo kufike futhi-ke Yebo yababa uyadelela njalo. ngaphezu kwalokho kulungile bye-bye. Waba hayi ntombi engathi uselivale. Okay, so wena uzizwa unjani ngalolu daba sesishini? Hayi bengizama-ke khona nami ukumbonisa kodwa iqiniso angizizwa kahle kuze kuphume isixazululo sale ndaba ngoba iyo lento engibeke la ngoba anginakho ukuthula emoyeni ngoba njengoba sikhuluma nawe nje ntombi kusho ukuthi kukhona okuyimfihlo okwenzakala kule ngane hhayi ukwazi-ke ukuyidifenda njengoba incane ngoba ngathi uma ngiyibuka nje ngayibalela eminyakeni emine. So wena ufisa siyomkhiphisa imfihlo nokuthi umsize ngama-social worker ukuthi abe ingxenye yalesi Nanakho sigameko. ukuthi njengoba esho ukuthi nabanye sebahluleka ukuthini lo
okusho ukuthi unemfihlo ayaziyo noma ayenzayo ngale ngane. Usho ukuthi khona yena lapha asizakala khona uma ngabe isiyisunge sakhe sotshwala. Yabo. Njengoba nje yasibambe netutuluzi nje ingena phakathi kwabantu abadala besifazane. Yena kusho ukuthi ukhona izuzayo. Lapho-ke kufanele sidonse khona emnyombweni ukuthi kusuke sekwenze njalo. Yena wenzani ngalo? Wena mcabanga ngabe wenzani? Mhlambe khona ukucabangayo. Yebo. Engicabangayo abantu bonakele manje ntombi ngesikhohlisayo. Yebo. Ingane ungathi ingane kanti ingane seyathutshulwa kudala iyasetshenziswa. Yabo, iyasetshenziswa ingane isunga nje ingane uthola ukuthi kwayila ekhaya ingane mhlawumbe isiyaphenduka umkhovu wakhona awazi. Uthola ukuthi kusetshenzwa ngayo imali awazi. Ingakho ngithi le mfowethu le ndoda inemfihlo ithi lena engithi mina idinga ama-social worker ukuze kusizakale ingane bese idinga amaphoyisa ukuze kuphumele imfihlo ukuthi ngempela uyenzani le ngane. Ngoba phela le ngane ngisho nami ngimdala nje ngeke nje intombi sithi sihleli kanje uyangibona sengiza kuwe sengizokwenza imikhuba yabantu abadala sengibamba itutuluzi ngesandla. So ucabanga ukuthi uthwetsheliwe. Impela. Kusho ukuthi iyasetshenziswa. Kodwa-ke uke wazama mhlawumbe ukuthola ingane ngasese kwekube uyona okhuluma nayo. Hayi, njengokwazi kumthetho wala eSouth Africa ungivumeli ukuthi ngaxhumana nengane yomunye umuntu ngaphandle komzali. Ngoba lokho kusho ukuthi sekuwoba mhlawumbe sekufakwa kidnapping nezinto enjalo. Ngithu-ke mina bengithi ngiyasiza ngithu-ke sengimoshwa. Wena uyafuna ukusiza ufike to the bottom of the story. Catch us on part 2 khona la kwi-Black Live TV babukeli emakhaya. Ungakhohlwa ukusubscribe lapha ku YouTube sobona ukuthi lolu daba silenza kanjani ngoba nobaba ucabanga ukuthi kunemfihlo kodwa akanayo ishow ukuthi ngabe ingane yenziwa kanjani. So njengamanje noma ubaba naye eseshilo ukuthi baye bazama abanye phambilini bahluleka. So akaqhubeke sobona ukuthi ama social work or the police asiza kanjani. Please subscribe ku YouTube channel yethu.